Ningizimu Afrika, Mzansi, sanibonani. Nginibingelele kuphi nakuphi la enibukele khona-ke. Makuthi-ke usuku lakho lokuqala uyithola-ke uhlangana nalo mbukiso, ngicela ungalenzi iphutha. Kusekhaya la subscribe kwi-channel, ulike ivideo ebese-ke uciphiza i-notification bell. Wenzelani? Wenzela ukuthi-ke ngaso sonke isikhathi mangifaka ivideo wena-ke bese-ke uthola i-notification, then bese uyangena ngokushesha kwivideo uyayibuka. Ingane zakwethu lo esimbona-ke esithombeni udade wethu-ke siyambona muhle, igama lakhe uHlengiwe wakamkhize endaweni yaseNtinyane eMbumbulu eThekwini. Kubiwa ukuthi-ke usisi lo ufoneliwe ey'nsukwini ekuthiwa-ke akeze kwi-interview yomsebenzi eSiphingo. Siyazi-ke ukuthi-ke most yabantu iwulambele umsebenzi. Kuthiwa-ke usisi ube ngempela-ke eseya ekhona, waphinde-ke futhi wafona efonela-ke elinye ilungu lomndeni eqinisekisa ukuthi-ke usefikile, kodwa basalindisiwe. Kuthiwa-ke usisi emva kwalokho akabange esatholakala ocingweni. Osukwini-ke namhlanje kuvele-ke indaba-ke ezibuhlungu zokuthi-ke utholakele laphaya eNtuzuma eThekwini esebulewe ngesihluku elimele impela. Isigameko esenzeke eNtuzuma eThekwini, kodwa-ke udade wethu lo bekungowakantinyane le eMbumbulu enyakatho yeTheku. Like ivideo, subscribe kwi-channel, uphinde ucommente kwi-comment section ungitshela ukuthi wena ekuthini ukuphawula kwakho ngalolu daba la kwi-Secret TV. Ngizohleze ngikhona ngulethela-ke lezo indaba ey'suke isematheni ngalolu suku. Sihlangabezane kwivideo elandelayo.